Ngikhethe inkosi enkulu yasebuhleni uNyazi lwezulu. Nkosana-ke ukukhoza lo ohlala eMlazo Sabatha esabelweni Thempeli ngaphansi kwaMshumayeli uMnguni. Njengoba kuwusuku olukhulu namhlanje lweSabatha enyangeni yesikhombisa emhlanganweni kaJulayi. Uma sisuke sikulolu hambo lukaNkulunkulu, ngikhumbula enye indaba eyayixoxwa ogogo-ke intombi endala uMashanda ezala umame. Yibona baba nenhlanhla, babona inkosi ilanga. Babethi-ke benomkhulu uma ngabe beya emhlanganweni, umkhulu wayene-tape recorder, sikhule silalela lawo makhasethi. Kukhona intshumayelo yenkosi ilanga eyake yayikhuluma. Ithi maNazaretha uma ngabe sikulo muzi, nazi ukuthi lo muzi awufani nemizi yoyihlo, futhi awufani nemizi yasemakini. Umnikazi walo muzi sasiye sithi masimbuza athi wavela ezulwini wafika noNkulunkulu. Ithi-ke mangabe nihlala kulo muzi maNazaretha, kuyohamba kuhambe kufike isikhathi nikhohlwe, nenze izinto ey'ngenziwa phakathi kwalo muzi. Ithi ngiyababona abanye benu kuyohamba kuhambe lapha ekhaya beguqelwe. Kuyohamba kuhambe lapha ekhaya abanye benu belala embhedeni, ngoba lo muzi yobe usufana nasemakubo. Ithi-ke uma ngabe ufa lo muzi maNazaretha, akekho waziyo ukuthi uyovuswa ubani kanjani. Ingcono imizi yoyihlo, ngoba mayifa yona uyakwazi ukuwuthatha uyovusa kwenye indawo kuphinde kuqhutshekwe kuphilwe. Ithi kodwa lo muzi esihleli kuwona asiwazi wakhiwa kanjani. Ithi-ke ngiyanicela maNazaretha ukuthi wonke umuntu oweza lapha ekhaya ezokufuna uma esekutholile akahamba abuyele ezweni lakubo. Noweza lapha ekhaya azokholwa, uma sesiphelile isikhathi sokukhonza uNkulunkulu akabuyele kubo. Ngoba kuyofika isikhathi manihleli kulo muzi, abanye benu bayohambela kuwo lo muzi. Ngiyabona emzini enizalwa kuyo niye nikhiphe imbuzi nithi niyayigeza ngoba bekushonile. Ithi kodwa lo muzi esikona ngazi umuntu ofele kuwona lo muzi ukuthi ugezwa kanjani. Ize ithi inkosi yamaNazaretha ilaphana ethembeli zakho kwesakamthethwa. Kwakade kuyimgidi. Kuthiwa ngalelo langa ubaba washeshe wayimisa imgidi, kwase kusala amakhosazana. Agida amakhosazana, kwathi ngey'thuba zabo 1 wayesethuma enye inkosazana yaphuma nesihlalo netafula lakhe wakubeka lapha emnyango. Wayeseyimisa imgidi wawabiza amakhosazana. Uma esewabizile, kuthiwa wathula isikhathi eside wabuka ephenduka nawonke. Sithi lesi salukazi sakamthethwa esasixoxa ngesikhathi ubaba esibuka, wasibuka waze waba nosizi. Wabonakala nasemehlweni ukuthi ubhala usizi. Sabuza ukuthi baba yini kwenze njani? Wathi bantu abami ngizwa ngidabuka. Inhliziyo yami iba nosizi manginibuka ngoba abanye bena sokubonana nabo kwelizayo. Uthi siyagcinana ukubonana lapha emhlabeni. Uthi ngoba abantu abami ngibuka isikhathi esizayo, lapha esontweni kuyohamba kuhambe kufika abantu abobe bengenayo imizwa nothando lwalenkolo nemizwa kaShembe. Abobe beyithanda bona, bethanda imali okudlula uShembe. Izwi likaShembe liyofa, kuphile imali ebantwini abobe bemkhonza uShembe ngaleso sikhathi. Uthi kuyohamba kuhambe lapha kuleli bandla abantu abobe beliphethe bedayise ngani kubantu abangawona amaNazaretha. Kuyofika insizwe engayimbethe ingubo emhlophe, abagcotshwa abayobe bekhona bashumayeli. Ithi mayithi le nsizwa ngifuna ukuganwa intombi yaseNazaretha noma intombi yasekuphakameni, kumele ngenze njani? Uthi umshumayeli lowo uyoyiluleka insizwe ethi hayi kufanele uthenge ibhuku ngoba intombi yalapha ekhaya
igana umuntu ohamba u-23 ayilekelele leyo nsizwa umshumayeli ukugcwalisa ibhuku ngoba iyobe inemali kuyohamba kuhambe lapha esontweni kube khona amadoda ayobe ngokhamsangithela ayofunzwa imali emlonyeni njengamaphupha adayise ngey'ngane zikaShembe. Kanti umthetho walenkolo uthi intombi yaseNazaretha noma insizwa yaseNazaretha ayiganwa umuntu ongakholwa. Ithi inkosi ilanga ma kwenzekile intombi yalapha eNazaretha yagana umuntu ongalona iNazaretha. Uma bebenenhlanhla bayizala iy'ngane bayozala amadimoni. Bayozala iy'ngane eziyodaka utshwala, iy'ngane ezingekuphila eziyokufa. Uyoze kwamzali wayo afise ukuthatha intambo ayikhunge. Ithi inkosi yamaNazaretha nikhumbule ini bantu abami indaba eyayikhulunywa ubaba ibuzo olina mntungwa nombila ayithutha. Ithi anikhumbule ini indaba eyakhulunywa ubaba kaMjadu phezu kwentaba yenhlangakazi la ayehle khona ubaba entabeni kumhlangano ezwakale sekhuza abantu ethi abathule. Uthi-ke ubaba wayeselalele walalela eyitshela ukuthi inyoni lena ekhalayo. Uthi ngesikade wayesethi bantu abami akuyona inyoni le kodwa umjadu. Uthi umjadu usedlulile emhlabeni akangenanga ezulwini ngoba wadla imvula mlomo yengane yakhe ayisihlubukile. Uthi-ke uShembe nami-ke bantu abami ngisho njalo ngithi umuntu oyomukela amalobolo engane ilotsholwa umuntu ongakholwa nathi thina boShembe naye ngeke sibonane kwelisana. Manje-ke lento iya ngokuyanda ebandleni lamaNazaretha. Uzwa kuphuma imemo ngapha nangapha kuthiwa siphelezeleni maNazaretha siyoshadisa. Manifika lapha yana emshadweni eniye kuwona lo muntu lona akulona iNazaretha. Omunye kuthi kusinwa la usina ngeimbadada. Omunye usina ngamateki. Kanti umgidi kaShembe umthandazo. Yingakho ngisho amakhosazana esigcawini uma esuke emisa inkosazana esinayo akufuneki kube khona amakhosazana agqoke izicathulo lona osinayo ehamba ngeenyawo yena. Ngoba ihlabelelo likaShembe abasina ngazo lapha esigcawini ziwumthandazo. Lapha ekhaya once wagqoka into kaShembe ngisho umNazaretha ingakho athi uShembe uma siye emshadweni wamaNazaretha asogqoka imNazaretha ngoba konke sikwenza sikwenza egameni likaNkulunkulu egameni likaShembe. Uthi-ke uShembe bantu abami sekushunyaza uthi angazi ukuthi ubani waniyekisa umthetho kababamkhulu. Mhlambe sizokhumbula endulo bekuthi insizwa mayikhetha intombi kusacelwa abantu bengakayifuneli ibona besamesaba abantu uShembe. Ubabamkhulu uthi kwakuthi mawuse uyikhethile intombi leyo ezohamba iyokugana bese kuba nenkomo eyayikhishwa iye emzini wasekuphakameni. Ikhishwa umkhwenyana okuyinkomo yokubonga uShembe ukuthi wakukhulisela lo muntu ngoba zonke izingane ezingamaNazaretha eziganayo igana ngomusa kaShembe. Umelusi wazo uShembe. Yini ngithi umelusi wazo uShembe? Uma lezi izingane kufika isikhathi sokuthi ziyentanda ubaba uyihlabela imbuzi zifaka iziphandla. Umkhulisi wazo njengoba isuke ziyentanda lezi izingane ziyokhuliswa ngokwenkolo nangokuyiphatha kwentombi bese ubaba eyihlabisa imbuzi eziphandla enzela lengilosi kaNkulunkulu ingadedi kuso. Kodwa uma ngabe seyilotsholwa lezi izingane sekufanele ziyogana uShembe siyamkhohlwa size simkhumbule lengane mayingasabatholi abantwana sekubuyelwa kiwe enkosini ukuthi inkosi ingane yami ayibatholi abantwana ineminyaka emingaka yagana. Khona abantu abangayitholi izingane mhlambe babanjwe ileyo ngilosi eyabekwa uShembe yasentanda kubona ukuthi bagade ngoba namzukwana sebephuma beyogana ayikho inkomo abavalelisa ngayo kuShembe ukuthi sebeyaphuma ebukhosazaneni bayogana boba amakhosikazi. Izinto ke lezi engeke ikhulumeke ebandleni ngoba thina amaNazaretha angazi noma mhlambe ngizothi umona nosibusayo. Into enhle yakuShembe amaNazaretha wayithandi.
athanda into eza kuwo. Ngelinye ilanga ngake ngathi ngihleli ngumuntu uyoyiqaphela izinto. Ngibuka ebuhleni kwanda ishosha. Ebuhleni kwanda abantu abagulayo. Ebuhleni kwanda abantu abaningi, maningi ama-wheelchair ebuhleni. Kodwa ama-wheelchair ebuhleni ubungawaboni ngoba abantu bebesukuma ngapha nangapha. Kodwa namhlanje abantu sebefika beze bebuyele emuva uNkulunkulu engakwazanga ukufika kubo. Ngelinye ilanga ngake ngathandaza ngajula. uNkulunkulu noma ngizothiwa ngikhumbula noma kwenzakalani. Kodwa impendulo yabuya ngencwadi. Khona incwadi yayivama ukufuna umfundisi uCwensa. Ngithi incwadi yemisebenzi ethi nina abantu amozilikhuni niyamalela umoya oyingcwele ukuba ahlale kini. Ithi ke lempendulo mayibuya, laba abantu bonke bayophila kanjani mangabe umoya oyingcwele ophakathi kwenoshembe uhlukumezekile, uhlukunyezwa amaNazaretha. Awukwazi umoya kaNkulunkulu ukusebenza ngoba uhlukumezekile. Awukutholi ukuthula. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uma ukuthi ukunake emshumayeli makuvala umhlangano. Noma uShembe angeke esho ukuthi umhlangano awuhambanga kahle. uShembe noma into kade iyimbi uyayethi inhle. Ngoba uyakwazi ukushintsha into embayenza ibe yinhle. Kodwa thina amaNazaretha esuke sisemhlangano masineqiniso sisuke sazi ukuthi umhlangano kaShembe siwonile. Noma engeke uShembe ame lapha phambili. Kuke kubanjwa abantu benze lokhu kodwa uShembe aphume negama elilothi athi siyabonga amaNazaretha ubumuhle umhlangano. Kodwa deep down enhlizweni zethu thina sisuke sazi ukuthi ubungemuhle ngezinto ezenzile emzini kaNkulunkulu okwathi wazenziwa. Njengoba sisemhlanganweni kaJulayi khona into eyishunyayelwe njalo emathempelini. Emenyezelwa njalo emva komthandazo. Ukuthi emzini kaNkulunkulu makuJulayi ukalakatela ufuneki. Bese uyibuza umbuzo wodwa. Pho laba abantu abasuke bendiza nama takeaway ama-Friday bawathathephi? Enziwe ngani? Khona yini umuntu ongenza ama-Friday ngesinqumela? Njengoba edliwa kangaka nje kumanje izothi malishona ilanga amaNazaretha azobedla ama-Friday phakathi komuzi kaNkulunkulu. Lapha yana emzini kaNkulunkulu kuthiwa mangabe kumhlangano nonyazi belikushelinda noma ngabe udadewenu noma ngabe umfowenu awuvumelekile ngisho ukumbambisa isigubhu samanzi nihambisane nobabili. Nginombuzo ke, njengoba kuyimgidi yamakhosazana kunezithombe manje ezigcwele ko-Facebook ezigcwele ko-TikTok. Inkosazana ivunule iveyili, ivunule igwababa, inesithombe esishuthe nenhlalisuthi. Le ngilosi ilobani kule yankosazana nalensizwa? Leli icala ngoba phela usenza umfanekiso wesono. Lapha ekhaya sikho isithombe esishuthwa inhlalisuthi nenkosazana belinganise kanje. Especially ugqoke ingubo kaShembe. Ziningi izinto esizenzayo kulomhlangano kaJulayi engenziwa. Ubaba wabeka imithetho kuleli bandla wathi mangabe sekumhlangano usungene omama abaye ejamengweni. Inhlalisuthi iyekama, amakhosazana ashona ngapha esipholi. Kodwa ngenxa yobukhuni beinhliziyo zethu nokungazelanga ukuzokholwa ngoba umuntu ozokholwa ulalela umthetho kaShembe. Thina asewona amaNazaretha la amesabayo uShembe. Lelizwi nje ubaba likhiphe elinda lokuthi khona sebemjwayela kabi abamngene ephaketheni. Hayi ukuthi uqondise kulabo abaphambi kwakhe abagcotshiwe kuphela, ibandla lonke. Nabangagcotshiwe uShembe bamjwayela kabi. Ngoba ukuba bamjwayeli ngaba likho leli gama elihamba umhlaba wonke elishiwo nawo dadewethu ukuthi owami u14 ukuyingunguluza. Cha uShembe useyongixolela. Angani noma kubukeke ngathi uShembe wayedlala yini noma wayechegula. Ukuthi mayethi intombi yakuleli bandla mawusubhajatisiwe awugani umuntu ongakholwa. Athi yena owakhe u14 uyoqhamuka kumuntu ongakholwa. Ngiye ngibe nombuzo ke wokuthi okay sewuganile wamgana lo muntu ongakholwa. U14 angithi inkosikazi ufaka umkhokheli. Uza nomkhokheli 14 unika umkhokheli abusisa umkhokheli bese kugqokisa. Uzowuthatha kanjani umkhokheli u14 wakhe ungahlanganiswanga
umvangeli. Umvangeli wakuleli bandla, umvangeli kaShembe akamhlanganisi umuntu ongakholwa nokholwayo. Ngoba uyawazi umthetho. Kodwa uma emhlanganisile isono sakhe leso. Awuvumi umthetho waleli bandla ukuthi umvangeli aguqe la ahlanganisa umuntu ongalona iNazaretha neNazaretha. Lo mvangeli lo usuke ephula umthetho webandla ngokwenkolo nangomthetho. Kwakuthiwa uyamisa umuntu esontweni onjalo, kuqulwa icala lakhe kuze kubonakala ukuthi lokho akwenzile ukwenziswe yisiphi isigaba. Namhlanje njengoba uyabona njengoba uJuly nje uzofika isikhathi makuthiwa uyavala umhlangano abantu beyocela. Lubuzile unyazi ngelinye ilanga libiza abashumayeli, kwaxoxa omunye umshumayeli wathi libabuzile unyazi lathi, webashumayeli ake ningichazele ngalabo bhaskidi abangaka abathengwa inhlansuthi mayiyocela esiphola abani benzani. Ngoba lapha ekhaya sivele nathi sikhula sibabona abadala bebeyocela, kucelwa ngama-tray, kuyilelo tray nalawo makhekhana ambalwa. Namhlanje nomNazaretha namhlanje ayisekho yonke lento, sekuthengwa obhaskidi abahlanu, ugcwala ubhaskidi uthi qhu phezulu. Omunye athenga aze athenge nefoni. Abazali bayo lengane abangakaze beyithengele yona ngoba banezizathu zokuthi bangayithengeli. Hayi ukuthi aba-afford ukuyithengela, banezizathu zokuthi bengayithengeli. Ingoba basafune ibe ingane ibe ngaphansi kwabo. Ayithengele umkhwenyana ngothando. Kuyaba kusasa isimgilile. Usebuya uyapi? Sefune ngathi manje uShembe nabazali bengangenela, kanti uyena oyiphushile ukuthi njengoba iza kuyena idlulele phambili. Akuwona umthetho wenkolo lokho esikwenzayo uthi ithina esenza leli bandla likaShembe kuya ngokuye ngathi liphelelwa isithunzi. Ngiye ngibe novale ngoba yathi inkosi yamaNazaretha leli bandla malifa Nhlalisuthi ngiyolibuza kini. Ngiyolibuza ngisho emathanjeni emkantshayeni ngisho kwisizukulwana senu. Bese kuba nento eyodwa ehlala ingihluphe. uShembe kashongo ukuthi liyofa kanjani. Ngoba njalo mayephethe inkonzo uthi lento ayiseyokuphela. Njengoba lo ubaba mkhulu ayiqala nje ayisokuphela lento. Kodwa leli gama lokuthi malifa futhi kalisali. Liyafa ibandla ngokuthi kuphela imithetho ingakhulunywa kulona. Likhona. Le ndaba kaShembe ifana ngiye ngifanise nomuzi wendoda ukuthi indoda mayizela insizwa zilishumi yazala intombi. Uma ungangeni umshado ezinsizweni zalapha ekhaya, ungaphumi umshado, lo muzi ufile. Ngoba ukhona kodwa bewubona abantu kuthiwa uzele usibani banazi ininsizwa ziyaphamba. Kodwa uma ike yafa le ndoda, mayifika ngale yakoyisemkhulu babeyibuza ukuthi ushiye bani ekhaya, ayikhombi umuntu. Ngoba akekho umfana oganiwe okwazi ukunyukela emsamo othatha indawo yayo thetho. Uma singabuyela emthethweni siyeke ukukholela ukubukwa, ukukholela ukupensa, siba amaNazaretha sesaba uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nezibusiso uNkulunkulu ayikhiphayo zingasebenza kithi. Uma nje sonke singaba amaNazaretha, sime eqinisweni likaNkulunkulu, sime emthethweni kaShembe, azazi umuntu ukuthi njengoba ngangena lapha ekhaya, ngangenela ukuthi. Ngoba uma uzothi uphenduke ngoba ubona umgidi, mzukwane uShembe umgidi engayikhiphanga kusho ukuthi ngeke uye esontweni. Iyo-ke lento eyenza namhlanje amaNazaretha uyuzwe ngisho omakoti bakhona kuthiwa bayaphuza. Uma kuyimicimbi nje kukhona la kwaziwa khona ukuthi ayi omakoti abathile banento zabo ababekelwa zona. Uphuza kanjani umakoti weNazaretha? Abanye ke mawukhuluma kanje emshumayeli umthetho kaNkulunkulu ngobani? Kunedimoni elingena emakholweni ongalifuni iqiniso. Uyabona manje oba ngikhuluma nje bakhona abashona ukuthi hayi thina sizanga kuye, yena kanalo izwi lokhuluma, thina size kuShembe. Yabo bakhona abanye othi mawukhuluma kanje ethi hayi thina silawulwa amadoda ethu emakhaya, ngesitshelo umuntu esingamgananga umthetho. Cha, sikhuluma umthetho wasemakithi okaNkulunkulu lona osukhulumayo. Mayikulawula indoda yakho phela kulungile, hamba naye ekhaya. Musukwenza into engenziwe emzini kaShembe ngoba nendoda yakho yazokhonza uShembe. Umthetho kaShembe umile kawujiki. Njengoba sikuJuly akufuneke ngabe kunabantu okuthiwa bakhuzwa ngapha nangapha umuntu uhlele edokodweni akayile esontweni. Ekubeni kodwa umuntu uphuma ekhaya ethi